yavuka njengokuthi nje ngasola nje imali ngisebenzele nje esembini bala kanti nje imali zozama thuwa Ngenzeni indaba wena umtshela kabi futhi lethe ngibe phansi lethe ngibe phansi anginamutho umfana lethe ngibe phansi anginamutho ukuthi lethe ngibe phansi la anginamutho ngibe phansi anginamutho anginamutho umfana yena umtshela umfana yena umtshela to win. Izakala to win. Ngase ngicabanga ukubaleka thiwe. Kanjani umuntu kushubi? Mfethu, yini la? Simshanga 58 rand. Sabona ndo yebo unjalo yaphi endo sesicelo sesicelo hayi bese sesicelo igroup kanjani uma hayi igroup nje yenganolo koma ingane hayi akungafoni manje le group computer usho ngempama bangifuna sithi ayakungakile ngizojoyina amanje bathi le group khona umjito eshaya ngempama manje sifike ukuqonda akungakile singana namanje Kwakuyinto ephuthumayo ngangifanele kushilo mfethu wayenzele imali ngalela suku mfethu kwenzakalani ngento nongixoxele kahle bawuvumi ngalela suku mfethu nawe wavuka kabi mfethu angishilo ngakhohlwa isibhamu bese ngivuka manje la ngashona le aphuma ngesango afika komunye ubhuti ngathi ngiyadlula nangu ubhuti uzongibamba inkunzi ayifethu wangiqhumisa nangempama mfethu hayi imfethu wangiqhumisa ngempama ngajiye lapho ngahamba ngithole lo mfana lo hayi lele indaba endini avela sesithi nginika laptop kanzima kabi phuma namshano bamfethu imfethu nalandela amajita lawo esizwana nawo mfethu In fact, no sejele and I've lost my independence. So blow my forever ngoba ngithole life sentence. Between me and freedom there's a very big difference. Between me and hell there's a very short distance. Life is not a walk in the park, in fact it's a bit. So when I'm in jam, I'm jail, I'm